Unyaka nonyaka amalungu alenhlangano yezenkolo avela emazweni ahlukahlukene ahlanganyela kulentaba ukuzothola izimfundiso zikaDokotela Uzwi Lezwe Radebe ongumsunguli nomholi wayo lenhlangano. Amalungu alenhlangano anethemba lokuthi iAfrika izobuyela esimweni sangaphambilini kungakafiki abacindezeli bayo kanti bathi lokhu kuzakwenzeka ngalo lolubumbano kwezomoya. Siyazi okwenzeka kithi singaba-Afrika kwaze kwaba khona ngisho imingcele ama-border gate ngakho ngoba kuzanywa lento yokuthi sixabane sodwa kube khona iyanhlukano phakathi kwethu. Kodwa-ke silapha namhlanje khona nabaphuma kuphi ko-Zimbabwe, ko-Lesotho, ko-Mozambique, kuphi ongakubali. Intsha nayo ayisalanga kulolu hambo. Nami as a young person ngisesenobomo obude obungilindile, still having to fulfill ipurpose engayizalelwa. Mangiza la ekhaya kakhulu angizeli nje kuphela as if ngiza kwi-holiday, but ngiza ngoba ngizocela amandla esivumelwano nami ngibuyiselwe empandeni zami. Abanye sebaneminyaka behambela lo mbungazo kanti bathi sekufana nje nokuya ekhaya. Njengoba siyazi ngama-Afrika umuntu ngamnye ngoDisemba uyagoduka emakhaya ayothatha amandla kumsamo wasekhaya. Kodwa nilapha namhlanje uzothatha amandla kona umsamokazi omkhulu wase-Afrika ngoba amandla ase-Afrika alala kumsamo wase-Afrika. Kanti-ke abaphelelanga e-Afrika kuphela kodwa nase bathuthela emazweni aphesheya afana no-UK bathelekile ukuzobungaza lolu hambo olungcwele. Just because I'm based in the UK doesn't mean now I'm now white or I resort by white cultures and traditions and way of doing things. But I'm African and that's why I always have to come back home once a year and Kayakulu to revive my covenant with Istumia School. Amalungu alenhlangano anethemba lokuthi iAfrika izobuya kanti futhi izophinde ibumbane uma iqhubeka ngokuhlanganyela ngalolu hlobo lokubeka ezomoya phambili.